Nina benkashana kaMenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ey'fundazweni zethu zonke ey'khona eNingizimu Afrika. Siyabingelela le iBlack Life TV, igama lohlelo-ke Izimpande ezama-Afrika. Sibheka sijule, sibheka iy'ndaba ey'thinta abantu ngokuhlushwa yiy'tshwalo nokunye-ke nje okuthinta izinto zokuphakama nezinto zemali. Sixoxa nabo-ke bukhoma sizwe ukuthi ngabe bathini. Igama lami King Sichaka ngokalowo qinsi sizwe Sichaka seyishaya imponyela mfoka amancinza kancane ayidedela intombambi esokeni. Bambathi mhlane amagwala. Ngithemba abantu ba-right baphilile intokozo yodwa masenibona nisamukela ngothando nayo yonke into eniyenzayo. Qhubekani kanjalo nisubscribe and like and comment. Nenza konke enithanda ukwenza. Sizele nini la sosebenza nina. Siyanamukela once again. Asike nesitorini sethu-ke size ngaso namhlanje sizwe ukuthi ngabe isihambeli sethu namhlanje uzokhuluma ngani. Yini le afuna uSichaka ukuyidida sizwe ukuthi be-Black Life bona ngiyazi ukuthi bathi uma befika la suke manje la kosofa bethi banethezeka usuke ikhona into kodwa-ke siqale phezulu mfowethu ubani uvelaphi uzalwa noba kanjani yonke leyo nto leyo. Alright. Ipolisi ngaselo ndawo Yeah. ya khula-ke ngikhulelele khona vele ya umnandi ekhaya ngizalo umama nobaba abashadene sibabili ekhaya mina nodadewethu nje kuyingane zangaphakathi ya bakhona abangaphandle abafowethu nodadewethu. Okay. Ya bakhona esayidini kababa. esayidini kababa. Hayi hlezi Obvious. Yes. Obvious inqwela obvious. Bangani? Hayi nawe nokufunda nakho hayi ngifunde khona le iJG Zuma kwaMashu nakhona kumnandi nje angibuyele emuva nje mfethu ngase ngigijima kakhulu. Yeah, ngizama ngisela kubafowenu ukuthi bangaka usekufundele lensizwa le. Abafethu kwethu mhlawumbe siba u5 abangaphandle odade bethu babe bathathu abangaphandle abahle futhi. Ekuzwile lokho abahle makuthi awuganiwe ethintana nobafa sure mfowethu. Hayi ke ake ngisho kanje ekhaya sikhule kahle. Ngeke ngisho ukuthi ngingane eswelayo, ngeke ngisho futhi ukuthi ngingane ebuzayo. Sure. Kodwa into engiyidingayo bengiyithola ngalesikhathi futhi engiyidinga ngaso. Ngidla cheese. Hayi ucheese bese uzama wona. Ngizama abazali. Namanje futhi ngisababonga ngalokho. Yeah. Hayi ngifunde khona eJG mhlawumbe bese ngike ngasho lokho. Yeah. Ngifunde khona eJG la kwaMashu. Yaqedekanga nasesikoleni. Yindaba uqede ngindaba enzenjani? Mhlawumbe into engayisho yona futhi ukuthanda izinto nje mhlawumbe. Okay. Nokujudwa abangani ke. Kodwa umuntu unomqondo wakhe sesishaya. Yeah, ngisafuna ukusho njalo ukuthi nawe nowakho nabanawo bakujude endlelani. Hayi, sijudananga nje ngalo kodwa nje siya blame sithi abangani. Hamba negenge. Hamba negenge kumnandi kunje kuthe kusamnandi futhi kusanje hayi nasesikoleni kwangaqedwa hlangenwe futhi nabo abangani. Usihlohlana ngombhedo into engathi ishu. Hayi kwathi futhi sesiyekile nesikole sangena ezintweni engasile wena bhuti wami. Sure. Kuphuza utshwala dliwe idakamizwa. Sure. Siyathenga nokuthenga abantu besimama. Hayi anifundi ukuyikhulumela niyayithenga lento. Hayi besithenga. Hayi madoda okay. Izinto ezenzakalayo wona futhi lo mhlaba lo. Hayi ayisathusi zona mase siyikhulu imoda zenzakala bona. Sure. Hayi bekunjalo sithenga la hlezi siyaphuza. Kwathi kusanjalo ke umuntu wavelelwa nayo ingozi yemoto. I think kwaku 2013 ngaleso sikhathi leso. Into kayiminyaka nje sikhona. Mhlawumbe ngaba no 3 years ngihleli kwi-wheelchair. Sure. Ngahambi. Ngumuntu ohleli phansi nje kwi-wheelchair. Abanye abangani bakho bona baba kanjani ukhona washona noma mhlawumbe naphuma no. Ngeke ngisho njalo mhlawumbe ukhona washona. Hayi sasinda nje sonke kodwa nje yimina nje wavelelwa ibhadi. Ishwa ngazi noma ishwa noma ibhadi. Kodwa nje yimina engahlangabezana nenkinga nje ukuthi hayi mina kumele ngihlale kwi-wheelchair ngalimala nje
futhi ngithi ngeke ngisakwazi ukuphinde ngihambe Yeah. kodwa hayi sibonga umdala. Hey, mfowethu, sibonga singaqedi. Yeah. Kulo 3 years isixoxe ngakho nje ngokuhlala kwakho wheelchair impilo yayinjani ngoba ubujwayele ukuyihambela futhi yonke into uzenzela nawe usuhlele wheelchair abazali bayinjani support kwi-family kuleso sikhathi sakho sohlala phansi? Yeah, yona isupport ikhona ukuthi hey uma uyi-out kahle kahle esinye isikhathi uma umjida kunzima ukubuka abantu ukwenzelwa izinto isikhathi esiningi ngathi ungazenzela nje yawo nanokuya endlini encane kayi wawuqukula ukushawa nawo amahloni uzucela ukuthi ayicela uye endlini encane ngenxa yani ipride mhlawumbe ngasho kanjalo mhlawumbe akurengi kuwena ukuthi babe kukhuza ungezwa nawe sekunzima nokuthi bacele mawususenkingeni. ya nalokho phela iyona imbangela vele yabo nane pride ke futhi nanokuyisolo ushawa guilt ukuthi hayi umuntu bengasalaleli vele ekhaya Sure. be umuntu engasabuyi engasakhuzeki nanokungena ke ungena estagini no ya ikhanda liba hlaza Yeah. ugcina ungasazizwa nawo nomsuku ugcina phela bese ngumuntu ophendulayo nayo. Sure. Yeah. Now usubekwe car accident kodwa njengamanje usuphinde wakwazi ukuhamba emva kwesigameko sokuhlala phansi. Yebo. Wasuba nemali. Ya yazi mhlawumbe abaningi bayazi ngalokho. Yeah. Rough obvious. Idobane lonke bengidla imali bengadlali engaphunyelwa orafu. Yakhona ikuphuneleni kwami orafu impilo ibekathi uba mnandi. Ngathi ukukhohlwa nanokuthi ngeke ngahlala phansi esitulweni. Esisihamba ngamasondo i-wheelchair. Impilo abamnandi ngempela ukuthi ukubona ngazi ukuthi uphethe umhlaba. Kanjalo phela mawuphethe imitha. Yeah. Into eyenzakalayo le. Ngiyiphathile imali awuthenga nomuzi. Ya yona mhlawumbe inkinga engize ngayo la ngizonichazela ngayo. Ngoba mana ke nqamlulimi njengoba uthe mawungenela ngikubuza ukuthi leminyaka emingakanani wathi una 33. Yeah. Wathi sathi ukuthenga umuzi uthenga nje uganiwe awuganiwe uthenga wena nje wedwa? Nguthenga ngedwa nje ngoba phela ngifuna ukuphuma nasekhaya. Ya ngifuna ukukhululeka into kanjalo. Hlala nobani lapha? Hayi nje angeke ngisho ukuthi ngihlala nobani ngoba ngumuntu othanda ukuhlala yedwa mina. Okay. Kodwa abangani nabo bayafika nje leso sikhathi leso phinde behambe ngokuthi mhlawumbe siyayiphuzela ngoba utshwala bona bephuzwa ngadlalwa. Thatha mfowethu usibeke odabeni lokuthenga umuzi konke okwenzeka emva kalokho yonke into uye nawo phambili ngesilalele wena usilandisa ngodaba lakho lalomuzi. All right siyibeka nje naye bhuti wami sho lo muzi lo ngezwe ngawo ngomngani wami ebesiphuza naye vele nje. Yeah. Naye umuntu vele othanda ukuyala emakhaya ke. Yawo manje ngitshela ukuthi hayi kunomuzi olahlile la futhi ushibhile ukhuluma nezinduna ngoba uzoyiza izona lezi indawo ekhona le emakhaya. Uthenga le ndawo esemakhaya? Hayi indawo esemakhaya. Okay. Khona le enkandla phansi. Yebo. Kodwa umuzi okahle. Naye umuzi okahle wona kodwa ukuhambeni kwesikhathi wona ungiphathanga kahle. Naye ungiphathanga kahle ngempela. Ngoba umuzi lo wayenza kade into engayiqondi. Ukutshela ngisahlala ngisho khona. Ngoba sengiyasaba bhuti wami. Yini kangaka? Ngiyasaba hayi ngiqale nje ngiyibuyisele emuva kancane nje. Ngoba yabo khona ebomnandini abengibenza amaphathi yonke le amabhadu abengiwenza. Hayi bengaphili kahle nje. Kuhlekwa hayi kujatshulwe kamnandi. Behlezi kuphela kuchitheka igazi. Yawo. Bengachitheka ngendlela ngichitha khona egcekeni. Habe. Yawo. Akwenzeki ukuthi umuntu baxabanele ngaphandle. Hayi kwenzeka khona la egcekeni. Njalo kunama case la. Akunama case nje ungaqondi futhi. Sure. Yawo. Futhi ngime ngichaza nje lama case lawa achitheka igazi ngempela hayi. Abantu bafuna abanye yabona. Khona la emzini wakhe endlini yakho la. Angeke ngisho phela uphetho bana ala nokuphatha imali. Dike mhlawumbe intombi ke nawo usaqhubeka nokuthenga namanje. Utho nje hayi ziyashintshwa. Yes. Ya injalo impilo ukuphatha imali intombi yashintshwa awuhlali umuntu oyedwa.
Manje wona wawuvele uphuza uvele ushilo uphuza waqala esikoleni Ya ukuphuza vele into nje vele hayi ebengiyenza nje. kodwa uphuza ngendlela efana usunemali noma kwanyuka ngesikhathi sunemali Phela ngeke kufane futhi. Ngeke kufane. Uma unganamali la uyaphuza nje. Nangendlela engahlelekile futhi oba unamali. Yawo. Unemali uyaphuza and futhi uphinde uhleleke kodwa futhi manje ehlelweni kwakho ufuna ukujabulisa nalabantu abala eceleni kwakho. Ya usaphuzile wena. Usuwenza nalabantu abala eceleni kwakho. Uthi usujabulisa nabo yabo. Kwesinye isikhathi kuyenzeka nje ukuthi sengiyilalele bazofuna ikhadi nje lokuthi bahambe bayohlwibiza ngoba mina sengilele yabo basafuna ukujabula abantu. Ya into ekanjalo ezenzakala usaphuza nje usunemali. Ya usunemali. Kuyona yonke lento eyenzakalayo ke usunomuzi yini inkinga njengoba uke wathi fahla waveza ukuthi awusahlala ngisho kona kwenzakalani kwaphela imali kwenzakalani ngoba ekutshela ukuthi bhuti umngani wami wangichazela ngalomuzi lo ekungichazeleni kwakhe naye isho ukuthi wayenganayo information egcwele ya mengicabanga ngoba naye ngicabanga ngangifaka entweni kanje ngoba naye ngeke ukuthi angifaka emuzweni awazi ukuthi wakuhlala umuntu othwele and futhi ekuhlaleni kwakhe lo muntu othwele akahlali nomndeni wakhe kuloya muzi umuntu afike isikhathi eside uzenzela izinto zakhe lezi azenzayo ayihambela mayezwa naye ngabantu nami ngizwa ngabantu umphakathi khona wasendaweni lo into kanjalo nje bhuti wami kodwa manje futhi isihlupha mina lento le kwenzakalani bhuti silandise hayi ebusuku bhuti wami nginamaphupho nje ngingawaqondi kahle yawo ngoba sengezwe naye lo muntu lo uthi hayi sewadlula emhlabeni ingakho vele bawudayisa lo muzi lo ngasinabo vele ubaxaka lamaphupho lawo kunezinto ezifikayo ebusuku base ziyangibamba kwesinye isikhathi kuba ngazi ukuthi ngilala nazo izilwane kuona lo muzi lo ngiyavuka ekseni nje ngiyavuka ngikhathele angiqondi kwenzakalani kwakunalento le kuthiwa ukulala nesalukazi mhlawumbe uyayazi ngeke ngizwa ngaha ngeke ngixakeke namthi hayibo sengimdala kanje ushawa izibulo kanje sashawa ileyo nto leyo ngivuke nje ngiyabona ukuthi hayi ngcolekile impela ngala ase ngakuyi underwear into eyivuka ingixake nami no kuningi nje bhuti wami nokukinyeka ebusuku amaphupho amabi kwesinye isikhathi kuba ngazi ukuthi ngiyahamba kuona lamaphupho ekuhambeni kwami ngifika kuona lo muzi njalo yawo ukuboneka iphupho angeke ngisho futhi ukubona mhlawumbe yenzeka kumina ngedwa iphupho elilodwa kwenzeka into eyodwa kodwa manje futhi naleli kamero leli likhona kuona lo muzi lo leli kamero leli bengisebenzisela nje ukuthi hayi mofikile nawe njengomngane ulale kulona njalo ngihlezi ngifika kulona leli kamero mase ngithi ngiyavula umnyango kube khona ubona umuntu angathi uyangiqhweba emva kwami yawo engingamazi mengiphenduka futhi hayi angimboni lo muntu loyo kodwa umoya ngiyawuza ukuthi hayi khona umuntu omoya okhona la endlini into odalento ngizwe ephushweni hayi ukuthi uyayibona ngiyibonayo yangilele ngisephushweni into kanjalo nje so manje kuyona yonke lesiphithiphithi esenzakala bapha abazali basaphila bakhona uyabaxoxela ngenkinga obhekene nayo kulo muzi noma nabo bathi abayingeni ngoba wayihambela wena abazali hayi ngiyabaxoxela bona ngoba ubona masuku uhlupho kakhulu ekhaya futhi nami ngeke ngaba uhlupho ekhaya nakho ukuphatha imali uyibona usuyinsizwa ubone ngazi ukuthi mhlawumbe ungaboka imbono khona ekhaya so breadwinner sure saba nokuxabana ke nobaba kodwa noma ngasafuni ukuya lapho kakhulu kodwa nje hayi umndeni wami mina naye sesinokuxabana nje ona ayasamagazi nje ngingaswatholani kahle emva kwalesi simo nje angazi noma mhlambe ilento le engiyithwele ngoba sokhona umthwalo engiwuthwele emahlombe wami since uhlala kulo muzi since nje ngihlala kulo muzi lo into kanjalo manje ngifuna ukuyithola lento bhuti ngoba uyasho ukuthi ebusuku kwenza zonke lezi zinto ekseni uvuka uzizwe ukuthi cha awukho right
abangani bakho labo obuphila nabo before nokuyibona bulokhu uhamba nabo yonke le ndlela kuze kufike ezimalini baphi njengamanje isimo sabo sinjani bayakusayeka ukhona usizo nike nahamba nawo lufuna kwenzakaleni emva kokuthi ubone ukuthi khona inkinga engibhekene nayo la hayi abangani ngeke ngisho ukuthi bayangeseka kodwa bona abantu abasakhona empilweni yami kodwa futhi ngingasho ukuthi abangisizi ngalutho ngoba hayi akekho noyedwa mhlawumbe ongitshele nje ukuthi hayi mngani sami sofaka ama CV ngala yawo bayasebenza abanye ba right noma mhlawumbe kuthiwa kuvela umsebenzi mana ke faka ama CV nje imali awusenayo hayi imali hayi sizikuyangibhedela izinto makusafani bandla nokuqala manje ekuzweni kwakho ukuthi ubaba lo wakulomuzi wawuthenga wayekade ethwele and ilona zakhe sesegcekeni awukaze nje imali onayo uzame inyanga mhlawumbe thizeni ikusize kutheni isize egcekeni ekhaya hayi kodwa sengazama baba kodwa kwabantu engathi yathula kancane yaphinde yabuya nanokuthi imali isakhona esikhashana izinto kuyingayinaki ukuthi hayi sengikulungisile lokho angidlulele phambili futhi izinto zesizulu bengumuntu ongayinaki ya umuntu ongayinaki izinto zesizulu ya abazali nabo beyinaka kodwa into zesizulu noma bengayinaki abazali babeyinaka into zesizulu kuyikuthi nje ikona si support angisayitholi ekhaya ya udadweni lo othi nizalwa naye esiswini emshadweni kababa khona noma wakho ukhona kukanjani nokuxoxe naye ngesimo esikhona noma abafowini labazalwa ngaphandle abafowethu abazalwa ngaphandle asibona abantu esikhuluma kakhulu nabo sure ya abantu abakhona nje sithintana ocingweni la ku Facebook ku social media phele kanjalo ngoba nokuhlangana ahlangahlangani sahlangana sisakhula sihlanganiswa na ubaba nakho yebo ngeensuku zamaholiday yebo udadewethu ngeke nje ngimthwesa umthwalo Nkosi yami sayifundela ngoba yabona mfowethu njengamanje mina mangibuka wona ngibuka umuntu ofika wanikeza chance empilweni ukuthi aphinde aphile emva kwengozi yemoto ekwehlelile wanikeza chance ukuthi ushintshe isibongo sakhe mhlawumbe ukuthi bephansi bengekho phezulu kakhulu babeke phezulu but konke lokho kwangenzeka ikhona ke mhlawumbe imicimbi ekhaya yesintu eke yenziwe emva kokuthi unemali noma yonke lonto eyenziwa ngaphansi kwegama lakho noma imali buyibhubhudla nje nabangani bakho kuphela ngiqamba manga ngisho isilwane lesa kwagcina nje ngenza lento encane umuzi wami ngithi bathi ukubika ngagcina ngakho nje lokho nokusetha ke lento le emoya uthola umthandazi umthandazi azochela la ngewasho ngoba into ezesizulu hayi ngoba dengisho nje ukuthi hayi bengumuntu ongayijwayela ya kodwa ekhaya wona bekwenziwa kodwa bengiqhelile ngiyiqhelisa kakhulu ngisho kanjalo kanti umuzi wawubika noba umuzi wona awubikelwa wona ubaba uyena bona nisezwana lo hayi sasisakhulumisana awusazwana asikhulumisana kodwa mengubeka umbona uzwe naye njengobaba futhi nawe ajabula ke intodana yakhe ukuthi hayi ikwazile ukuthenga umuzi yabo sengitshela nje eceleni hayi kwamjabulisa yena lokho baba kakhulu ukuthi hayi ngikwazile ukubeka isitini nami noma ngasasibekanga ukuthenga umuzi ubonakala ukuthi nawe indoda ukuthi khona ngikwenzile ngayo le mali akwamjabulisa lokho mhlambe mfowethu ngiyayizwa inkinga yakho njengamanje usengxakini enkulu angangokuthi usuphumile kuwona lo muzi uhlala laphi pho manje ubuyele ekhaya bakwamukele kanjani abahlali bakukhumbuza ucabanga mhlawumbe ukudayisa yini esengqondweni yakho ngendaba lo muzi yabona lapho bhuti wami angifuni uqamba amanga hayi sengizamile kona ukuthi ngifuna ukudayisa angazi yini engibambayo angazi yini enzakalayo angazi yini ebamba izinto noma mhlawumbe imina ngibona ukuthi mhlawumbe mangilahla lo muzi lo ngiyothola lapho omunye yabo ngoba nawo nje ukushiya kwami awusele hodwa ukuthi udengelezi kunomuntu ogadile yabo yena akayisabi lezini
naye umuntu nje ophilayo kahle kahle kodwa ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe uyayisaba lezi zinto ngoba yena akakhali kakhulu sure akanazi inkinga afani nawe akafani nami Ey manje mina ngifuna ukuthola le part ukuthi ngesikhathi kulomuzi bekunezinto mawulala ozayilala nawe uvuka usindwa la uhlela khona njengamanje uhleli ekhaya ngihleli kamngane yebo awuzizwa lezi zinto eduzizwa kuloya muzi noma usazizwa namanje hayi kona hayi amaphupho wona athe ukwehla kuyikona nje ukuzizwa ngazo sima useduza abantu khona umthwalo othwele uzizwa wesaba angazi kanjani uzoshaya uvalo into kanjalo nje no Alright babukelwe Black Live TV emakhaya sekuhleli nensizwa la ethi ixoxa udaba lawo lokuthi iyaphunyelwa zemali emva kokuphunyelwa izimali yasekhetha ukuthi ithenga umuzi lo muzi uyawuthenga ke kunengcapha yokuthi cha ayilali kahle ebusuku mayizwa ngandlebenye ukuthi walomuzi umnikazi wawo wayekade elanda into yokuphila ethwele so lezi zinto ke zisele kuloya muzi kangakuthi naye njengoba efika kuona ezawuthenga kukhona nabanye sebehlulekile phambi kwakhe ukuthi bawu-own ube ngowabo njengamanje ke sikhuluma naye nje useyinkalweni uhlele kubo kwamngani la abhace khona ngenxa ukuthi kuloya muzi iyashisa insimbi nemali kaRafa ayisekho wayebhobhudla wayeqeda kwazise wayithenga ngishisinqa ayikho into engayithengi so ke sizozwa ngaye ke namhlanje ukuthi ke udaba lakhe ufisa lixazululeke kanjani yini ayidingayo ukuthina as Black Life njengoba nazo ukuthi okwethu ukuthi silalele umuntu akhuluma udaba bese siyabona ukuthi usizo siyalithola yini na mfowethu asiphethe ke sibheke ukuthi ngokwakho ufuna kwenzekeni njengoba wazi ukuthi kwa Black Life sidila ngabalaphi bendabuko abadila nazilwane abanye abadila nokuthatha izinto zabantu abayithatha bayilahle abanye balulamisa abantu ngokwabo ngqo wena ufuna ini la yini ekubekela hayi mina dwami obungangijabulisa kakhulu ukuthi nje iBlack TV ikwazi ukungisiza ulungisa impilo yami ngiyibuyise mina ngisuse nalomthwalo bangitholela umuntu mhlawumbe ongakwazi ukungisiza sure ngisuse lezi zinto lezi ezisemahlombe nabangani abangilahlekele abangalungile nabakhona manje basuke eduze kwami kodwa ke engikufisa kakhulu ukusizakala nje bhuti wami ngokomoya nangokwempilo ngifisa ukusizakala ngibuyisa impilo yami ngilungisa impilo yami nje ngiqale kabusha ukhuluma ngama-drugs esikoleni wakhuluma ngotshwala usuyiyeke lezo zinto njengamanje noma uyiyeke ngoba imali awunayo izinto nje ezenzakala ngama-weekend nje ngeke ngisho ukuthi ngiyiyekile ngoba ngisakuzona kodwa-ke utshwala ngeke ngazama ukuyeka ekuyekeni kwami nakhona ngizama ukuyeka ngenye into eyisidakamizwa seceleni yini le sengingasho nje ukuthi insango umthunzi wenkukhu bathi wesiZulu mase beyiduduza ngizama ukuyeka nje nangangenela ngala ngomthunzi wenkukhu hayi wena idakamizwa hayi sengikhoxile kuzona lezi ifake emakhaleni sayilokhuza yekile sengiyekile lezo nanesimo semali ngibonga inkosi nje ukuthi hayi angingenanga kulezi idakamizwa lezi enzima ngempela kulento uthi isimo semali don't you think mhlawumbe uyakudinga ukululekwa in terms of into yezimali ngoba imali ngakuyazi angaphinde uyithola nangelinye ilanga ukuthi mhlawumbe around imali ubehave kanjani awucabanga ngalokho ngoba okwamanje ngesiqinisekisi lezinto uyiyekile mhlawumbe sothi uyiyekile ngoba imali ayikho mayise khona futhi uphinde ubuyela awucabanga ukuthi nokwelulekwa endabeni yezimali uyakudinga sengalulekwa nje but bamoda isifundo ngisifundile impilo sure hayi ngifundisile isifundo kodwa yena umluleka cha ngiyamdinga ngoba nami ngifuna ukuyibuyisa kade ngisho manje uma wakho nina nixabana phela naye kunjani ubudlelwane niyakhulumisana uyambikela inkinga osobhekene nayo njengamanje umama ngiyambikela inkinga akabhekane nazo kodwa phela naye umyeni wakhe lo ngakwazi ukuthi aphume ngalina nanokuthi ke sekukhona nabanye abantu abakhona ekhaya yabo umthwalo usomningi ngeke mina ngiqhamuke sengahamba kade wadle imali zonke imali sengiyabuya sengizofuna usizo akhambi kahle
akuzwakali kahle kumina. Mfethu asibonga kakhulu isikhathi sakho, sithemba ukuthi nathi usizo uzolithola khona la ekhaya mase qalaza sibheka ukuthi ubani ozokusiza nawe ubuyele empilweni yakhe normal. Angajabula Danke mfethu. kakhulu. Babukele Black Life TV uhlala kuyintokozo ke kithi ukufundisa nokuxwayisa nokwenza abantu nje baqonde ukuthi kule channel size ngakho ukuzotakula abantu obishini maye khona indlela singasiza ngayo sisize. Siyaqhubeka futhi siyanxanxa abantu ukuthi basilekelele ekuthenini kube khona ama donation enzekalayo ukuze sizokwazi ukufinyelela noma iziphi ifundazwe abantu abafisa ukusizakala kuzona ngenxa ukuthi ke iBlack Life ayinabo abaxhasi aba enough ukuthwala ezinye zeinkinga. Olunye udaba lo lesibhekene nalo sifuna silithwale sibone ukuthi liyenzeka na kodwa ke okubaluleke njengamanje sikufisa ukudlulisa kubantu ngokuthi abaqhubeke bafunde basubscribe balike khona la kwi Black Life TV kama lohlelo ke izimpande zama Africa elamo King Sichaka ngwakaluqa subscribe and like and comment sinithanda njengoba ninjalo nisale kahle. Is the Black Life TV.